Tebi. Hello mntu. Ya ugrand. Hawu grand mfethu ngithi mina umuntu lona uphethe ideal unemali. Kuphi manje? Iningi kakhulu le mali lena uyisa ku pastor. Okay ya ngiyamthola lo mfana ka pastor. Ya ke ngiyacela mfethu sheshani ngicela sihlanganeni kwamtshali ke. Hawu ke ngiyamkhapha manje. Awuzosithola sisespotini. Okay. Sure. Ayishaphi lo Yo. Manje ideal yakho na uthini lo muntu efonini? No, yile ntwana ka pastor. Utuphethe mani. No, interesting. Ya. Utuphethe 3 so. And manje bathi sohlangana lawe ehlathini leli. Uyabona uma udabula lapha la usiya le. Phela Le ngaphesheya manje sijwayele ukuya khona le lokuthi. Hayi kusefu manje lapha na siyadlala le nhlathi lele. Kaso spota ku before sivele ngapha ngasifuleni lesa angithi kulalesa sifula ngapha kusifula lapho sizospota khona lapho sihlahleni esikhulu ya bathi bayeza manje so kumele sihambe ndoda akusheshwe sibona sisheshe ngeke sisheshe siyamlinda khona Christina khona akufani mfethu so besivukile yaze vele angina next and lesikhathi uthemba uthe 10 minutes time as 10 minutes time yemfethu manje ngcono sitshintshe yabona sibone ukuthi senze kanjani Phatha mfethu ngezomsebenzi angithi uyazi ukuthi sisebenza sinjani. Ya yabona manje sesiyaphuma. Hayi grand hayi siyabenza. Ifoni ngayikhipha lapho senze. Awuthathe le bomb zethu ezingadubuliwe. Sisebenza ngazo siphose lapha izolo masibuyele. Ya mfethu hayi kubala lo hayi. Mphathi ne-net card lapho yamanzi lapho. Ne-net card kanjani? Kumele siyahamba manje. Sibona sizotshintsha sibona senze kanjani. Ya ngwenya. Ngiyakuzwa mfethu. Ya. Okay. Lalela ke ngwenya. Lo muntu usendleleni. Uyeza uzofika noma kunini. Lalela phela nginika ithuba ngikhuluma. Khawume kancane impondeni ukutheni ulonami ngo. Okay. Ya kulungile lalela nguyenya manje. Akusiza ukulwa nami ngoba inkinga phela lento le. Fanele sisolve manje kulungile ngwenya ngithe kuwe una 30 minutes asukile uzofika noma kunini la ngiyakucela ngiyacela ngwenya please man ngiyacela ngomngane nami asikwazi ukuliswa uMahlalela man uzofika noma mhlamba usathembi mina hawu uyeza okokuqala phela lalela ndoda okokuqala uMahlalela mina ngimaze ngawo uyabona ngimaze ngawe mina uMahlalela yabona uma engekho lapho kuwe ke mina ngizothu kuphi ke ngoba ngiyazama nokumfonela ifoni yakhe i-off angazi ilona network noma mhlambe ibattery iphela I don't know kodwa ugcina kwami ukukhuluma naye impela uthona 30 minutes asukile anytime from now uzofika man ngwena ngiyakucela ihlisa umoya mfethu man avela ngifuna uxabana nawe nje angeke akusinto enhle leyo ngicela nje wehlisa umoya kahle yabona uma uthukuthele awuzwa ukuthi ngithini nawe awuzizwa futhi ukuthi uthini uzakhuluma into ozayisola ngayo kusasa yabona akusizi kanti mina nawe siyazwana yabona uma wehlisa umoya sizayisolve kahle lenkingi uzafika uMahlalela yes ya mfethu ngwenya idrobhile